Politics, justice, umnotho, emphakathini. The stories that matter, wrapped up for you every week. This is the Gagasi FM News Wrap, hosted by Spumelele Zondi. Edola sanibonani igama uSiphumelele Zondi ngithelekile ngigalelekile njengoba ngenze njalo ngolesihlanu ukuthi sidingide ukuthi kwenzekane ezweni kuselinsuku eziwu10 nje kuphela before abantu abenza ugrade 12 baqale babhale ama-exam abo njengenhlala yenza. Ngiyazi ukuthi lesi isikhathi sokuthi ni cross night nifunde Monday to Sunday ukuze nenze sure ukuthi izinto zihamba kahle ka grade 12 kanti nokuthi isikhathi sokuthi niplane impilo ukuthi kwenzekani ngayo uma ngabe sewuqedile kulonyaka. Kodwa ke ungathi kwenzeka kuneyinkinga kwa education la kusifundazwe sase KZN. Yacula imzulili yengane zesikole kanti bengakuhle kube lemzulili icula nje konke okudingekayo iyakuthola icula ibhekene neyinkinga ezikhona ezikoleni eziningi. We've seen some of these issues as affecta indlela izingane ezifunda ngayo ezikoleni ezihlukahlukene. Singabala inkinga zo feeding scheme ngoba siyazi ukuthi ke yabakhona leyo nkinga ezikoleni kuthiwa izingane isikhathi esiningi ezidla ukudla okukodwa nje vo ngosuku zibuye zingakutholi lokudla kusona lesifundazwe sakwaZulu Natal kanti kuthiwa inkinga yalokho ibebangwa ukuthi kwaba no service provider oyedwa obese distributor ukudla kwiprovince yonke sekuhlukile kunakudala lawo ubuthola ukuthi kuba khona umuntu wendawo ohambisa ukudla kuleyo ndawo. Asazi ukuthi kwafika kanjani ukuthi kuze kuthathwe isinqumo esithi asibe njalo esenza ukuthi izingane zifunde zilambile. Kanti akuhle lokho mengabe ubhala ama-exam njengalabo ababhala ama-exam ey'nsukwini eziwu10 eyizayo. Kubuye kube khona-ke nezinye iy'nkinga ezake zaba khona ngaphambilini sike seza ukuthi kwaba khona nama-reports ake aphuma ngokudayiswa kwey'khundla zothisha. Asazi kwenzeka kanjani ukuthi kuze kudayiswe isikhundla sothisha ngoba ungacabanga ukuthi kubhekwa ekuyena thisha ovelele, oqavile, okuthandayo ukufundisa ukuthi ayofundisa ingane sona leso sifundo. Kubuye kube khona nenye inkinga eyavela ke kulonyaka ukuthi izikole cishe kuba eziwu400 ekuthiwa iningi lazo ziqhamuka khona la kwisifundazwe sase KZN asayifundisi imaths. Siyazi ukuthi siphila kumnotho we-technology la kuthiwa khona udinga imaths nescience. Uma ngabe kuwukuthi othisha nezikole sebekhetha ukuthi abayifundisi imaths nescience, kwenzekani kwikusasa lesifundazwe, kwenzekani kwikusasa lezingane, kwenzekani kwikusasa lezwe. Kwase kuba khona ke neyinkinga ake wakhuluma ngazo ngenkathi la uMinister of Basic Education kaZwelonke uSiviwe Gwarube loyo uke wabala ukuthi hayi uke wabheka wathola ukuthi kubi kulesifundazwe kunanemali engango 3.4 billion wamarandi asedecide ukuthi uzoyifuna la ethole khona ashaya ufinder wayithola ke wathi isizoza kwesifundazwe izolekelela. The reality is that the system is faced with two things, and I really want to emphasize the point. The one is the underinvestment, but also there has been poor decision making when it comes to the management of finances in the department over the past years. I don't think we can realistically and honestly sit here and say everything's been done well and therefore, but we find ourselves in this situation. Ungacabanga ukuthi 3.4 billion imali eyanele kanti kuyasho ukuthi ayenele ngoba mawungacabanga ukuthi izingane ziningi kangakanani ezikoleni. Already there have been issues ukuthi kune under budgeting eyenzekayo kuzwelonke kanti kuthiwa kulesifundazwe sakwaZulu Natal ungathi incane kakhulu imali espendwayo enganeni iyodwa.
ungazibuza ukuthi yini lengaka edingwa izingane ezikoleni. Izingane sidinga into ezihlukahlukene, kuba khona amapeni, kuba khona ama-exercise books, kuba khona amarula, bese kuba khona-ke ney'dingo ey'hlukahlukene ey'khona ey'koleni ezidingekayo ukuthi zisetshenziswe ingane. Zonke lezi zinto kumele zithengwe, kanti esikhathini esingaphambilini besithengwa uyena uhulumeni. Ngakho-ke kumele kube khona enye imali ezotholakala ukuthi ikwazi ukusiza. Kanti-ke njengoba sike sezwa ngaphambilini ukuthi zike zaba khona zaningi iy'nkinga, behlele ekhaya nje othisha. Kunenkinga enkulu kakhulu kulesifundazwe sase-KZN. Ngike ngakutshela ngothisha ekuthiwa bayayithenga iy'khundla ukuthi bafundise ey'koleni, kodwa inkinga enkulu yile nkinga yokuthi kukhona othisha abangekho kwakubakhona, abangaphefumuli, ababona abantu, kodwa kuthiwa bayangena eklasini bafundise. Hey, abafundisi, ama-ghost workers lawo, ungayizweli ingami. Nangu oke wahlangabezana nayo leyo nkinga, isichazela. Isikole sendaweni umphakathi disadvantage training. Ingane beze around plus or minus 500. The primary school from grade 1 up to grade 7. Sometimes i-payroll ngithola ihlezi office ekuseni umuntu uzofayina in, then usayine i-payroll. Sometimes i-payroll isisebenza eklasini, maybe someone will come ne-payroll noma uprincipal aphile nayo i-payroll. Thola ukuthi ngabe futhi afika se-3 isefana asayine ke-fast yahambe mhlawumbe abe-second office. Sometimes usayine izinto ongabukile ngoba uyasebenza nawe. After 2010 ngaloku inotice after 2010 mina ngasekuthanda ibuka kwesinye isikole, hhayi ukuthi kwesinye isikole engangisona, ngaphinde futhi ngayibona kwesinye isikole engangisona, kodwa le nto uyinotha ngo-2010. Nalokuthi futhi ngayinothisa ukuthi no-principal wabuza ukuthi asimazi into yomuntu, ngizwe ukuthi hayi bo senyeni engaziwa la yingoba kusuke ngifika mhlawumbe e-ofisi kuthiwa ubalo nami ngibuza usuke uyamazi kodwa lo muntu ngeke ukuthi umuntu uyamazi ngoba is-only isibongo nama-initials ethezani lapho nama-banking details akekho. Basithi hayi kodwa ngaphela manje akekho umuntu one-security sekuncama yona i-timetable, kodwa kufanele ukuthi ngabe khona umuntu okhona noma abantu abakhona la gcekeni. Yilokho-ke okufike ukuthi hayi there's something fish, kodwa futhi it's not your business. Belihlala ukuthi I can't say for how long ngoba into yayo ngenayo interest. Mind you, i-payroll ayona imifika ifika nawe usuke le mali usuyitholile usungasenayo i-interest. Emisuka i-second office akusebenzeki njengoba ngisho ngithi ugcina i-timetable isingaba yona. Ingaba yona i-timetable iba ukuthi awukwazi ukuba kumasasana kuwe at the same time, kuba ne-problems. Lokho kusho ukuthi futhi ingane ayifundiseki ngendlela. Mhlambe nawe uyomunye wabantu abake babhala u-grade 12, izifundo ungazange ube naye uthisha wazo, kumele uzenzele ufind uhlangane nezinye izingane, uyofunda nezinye izingane zakwezinye izikole. Inkinga iqhamuka khona kulokhu okushiwoyo, inkinga yama-ghost workers ekuthiwa akhona othisha abangekho kwakubakhona ekuthiwa bafundisa ezikoleni. Lokho kunomthelela omkhulu ka-grade 12. So who is teaching our learners? Uma ngabe engekho umuntu omaphambi kwabo afundise wona lo grade 12 ekumele ngabe uyafundiswa, ngoba phela sidinga ikusasa eliqhakazile, sidinga othisha kuyibona bona ukuthi basifundise, kodwa uma ngabe bengekho ngabe kwenzekani? Mhlawumbe iyona into edala ukuthi kuthiwa kuney'nkinga ey'nkulu kakhulu ukuthi sekudropha o-maths no-science, ngoba phela uthisha akekho, imali ka-maths no-science iyathathwa inikezwe u-ghost worker ekumele ngabe ungena esikoleni abe u-maths and science. Kanti-ke uma ngabe kuwukuthi imali le esayineliwe njengoba simzwile obesichazela kuthiwa iyahamba iye kuthisha ongekho, kugcine kunothisha abancane esikoleni, kumele yenze umsebenzi wesikole. Siyezwa-ke kukhalwa kwezinye izikole kuthiwa kunenkinga yokuthi iy'dingo zey'kole asenzeki ngenxa yokuthi kushoda imali. Kwesinye isikole kuthiwa kuyasolakala nokuthi sebethatha ugesi from a neighbor of the school who's then supplying the school ngogesi, ngoba phela isikole asikwazi ukukhokhela ugesi ngoba kuthiwa kunothisha abangaka, kodwa imali ayiyi kothisha besikole, imali ayilethwa esikoleni, iya la iyakhona. Inkinga le ekade yaziwa, ngakho-ke ukhona umuntu oyithathayo le mali ngoba phela ayipheleli nje emoyeni, iyangena kuma-bank account abantu abathize. Kunama-address abhalwayo kwi-payslip, mayiphuma i-payslip ukuthi imali
iya kuyiphi i-address, imali iya kuyiphi i-bank account. Ngakho-ke bonke labo bantu bawobani, why has there never been any accountability and why has there never been i-solution yokuthi izixazulule zonke lezi inkinga ey'khona that we're finding out about. But it seems like uhulumeni uyazama, uyacubungula njengoba sekhona lo hulumeni siwazi ngokuthi uyi-GNU. They're trying to find ama-solution ahlukahlukene. Ukhona nothi ungathi naye usenalo isu lokuthi kungenzekani, ithini i-solution eza nayo. Ghost employees. Willem, you asked the question. So it's not going to be, let's look at you and see who you are and sign on. We now have software that we can use that's uploaded onto cell phones. The teachers have to arrive at a given time, date. They have to have their ID. A photo is taken on the software of the individual and of the ID. There's then an AI match, and that goes through to Purcell, and that's how we'll clean it up. Ziba mnandi ezinye izinto mayishiwo. I-technology la yakhuluma ngayo and ukhuluma kamnandi ukuthi kuzofakwa le technology ezosetshenziswa ey'koleni, kodwa siyayazi inkinga ye-South Africa. Sihlale sikhuluma nge-digital divide esaziyo ukuthi yenza abantu abathize ukuthi bangabi nayo access to i-technology nabantu abathize babe ne-access to i-technology. Ngakho njengoba sihlale sikhuluma ngale digital divide, sikhuluma nangalezi inkinga ey'khona ey'koleni ezenza nokuthi ezinye iy'kole zingabi nawo ugesi, ubani ozobe esebenzisa le technology ekhona. Nokuthi-ke othisha abaningi siyazi ukuthi abanawo amakhompyutha ey'koleni zabo ukuthi kusetshenziswe lezi zinto. Ngabe kuthiwa bazosebenzisa idatha labo, uma ngabe kuthiwa azofakwa amakhompyutha afakwa ngayiphi imali, njengoba sikhuluma ngokuthi kuze kwenziwa ufinder ukuthi itholakale imali yokuthi zisizakale iy'kole ngakho lokhu okukhona. Ngakho-ke iyotholakala phi imali makuthiwa mhlambe ngafunwa ama-donations azolekelela ngamakhompyutha nenye technology engase isize kukona lokhu. We've also heard esikhathini esingaphambilini ukuthi lezi zinto mayifakwe ey'koleni ey'thize zasemalokishini kuye kuvukwe ekuseni zingasekho ezinye. Sike sezwa kuthiwa ney'ngane nothisha mabekwazi ukuthi bayitholile bayahamba sebebanjwe inkunzi, abasafikanga nakho. Ngakho-ke iy'nkinga yiningi ukuthola ukuthi-ke kule digital divide esikhuluma ngakho. Sengake ngakubona ngosi ngamehlami ngesikoleni sasemhlabe yalingana bedonathelwe amakhompyutha, kwathiwa akekho uthisha okwazi ukusebenzisa ikhompyutha, badonateliwe, i-training ayenziwanga. Ukuze kwenziwe i-training yokuthi kusetshenziswe le technology ekukhulunywa ngayo kuthiwa izofakwa ey'koleni ukuze kulwiwe nalama ghost workers, kufuneka nenye i-training, nalapho kudinga imali. Kodwa-ke kumele sitholakale iy'xazululo zokuthi iy'ngane kumele zisizakale. Kukhona okuncane okungenziwa. Kumele abantu abaphethe i-Department of Education kulesifundazwe saKwaZulu-Natal bacabanga ukuthi iy'ngane izona ey'balulekile, zidinga othisha, zidinga ukwazi ukuthi o-maths no-science into ezingayisiza ukuthi kiwe ngaphambili. Asikwazi ukuqhubeka celebrate sithi mahle ama-results, mahle kodwa bazosebenzaphi, izinto abazaziyo zizoyisiza yini economy yakusasa, noma mahle sehlise i-standard ngenxa yokuthi kushoda labothisha, ngenxa yalama ghost workers, ngenxa yemali eyishodayo, ngenxa yama-budget cuts akhona. Kodwa-ke sesiyohlangana la sihlangana khona ukuze siyikhulume bukhoma. Wena ungathi ubuka ube ubhala la ngaphansi ukuze usichazele ukuthi mhlawumbe nayo nje i-solution engasetshenziswa uyena ugovernment. Igama uSiphumelele Zondi. Seyiyobonana ngokuzayo. Catch a brand new episode njalo ngolwesihlanu ngo-4 ntambama. You can watch the podcast here noma ungalaleli inguquko yomsindo kwi-app yeGagasi FM noma yinini noma yikuphi. Gagasi FM News puts KZN first.